Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uCedric Kazi uzwakalisa ukuphoxeka kwakhe ngemuva kokuthi iqembu lishaywe yi-Richards Bay FC ngo-1-0. Lokhu kuhlula kwenzeke eMhlathuze Sports Complex kanti kube ngukuhlula kwesine kulandelana kwamakhosi kuyona yonke imiqhudelwano emuva kokubhaxabulwa i-Orlando Pirates, Stellenbosch FC kanye neZamalek SC. uKazi ubonile ukuthi nakuba iqembu liqale kahle, iphutha lomdlalo yedwa liholele ekutheni iqembu lasekhaya lithola igoli lokunqoba. Umqeqeshi uqamise ukuthi udonga lwasemuva belibukeka lungazinzile ngenxa yezinguquko eziningi kubadlali, ukhombe ukungabibikho kukazithakwini kangenxa yokumiswa umdlalo kanye nokuhoxa kuka-vice captain u-Anaso Miguel ngomzuzu wokugcina njengezinto ezenze iqembu lashaywa. uKazi ugcizelela ukuthi kumele iqembu libuye enkundleni yokuzilolonga. Waphinde wathemba ukuthi abadlali abalimele nabamisiwe bazobuya masinyane ukuze kuzinze i-line-up. Mayelana nokungabibikho kwa-Anaso Miguel, uKazi uchaze ukuthi lo mdlali wasemuva ube nenkinga yokulimala kusukela ekuseni ngosuku lomdlalo. Nakuba bezempilo bezame konke okusemandleni usuku lonke nangesikhathi se-warm-up, lo mdlali ugcine ehlulekile ukungena kwi-starting 11. uKazi unethemba lokuthi lesi sikhathi esinzima i-Chiefs ebhekene naso sizodlula njengoba besafuna indlela yokubuyisa ifomu. Lokhu kuhlula i-Richards Bay kube ngukuhlula kwesine kwamakhosi kule sizini ye-league kanti kube ngukokuqala bedliwa ekuhambeni. uThulani Gumede ushaya igoli elilodwa ngomzuzu ka-69 eliqinisekise amaphuzu eNatal Rich Boys. Umqeqeshi ubonile ukuthi nakuba iqembu lakhe beliphethe ibhola engxenyeni yokuqala belingenalo ugqozi lokuqobhoza udonga lwasemuva le-Richards Bay noma lokusongela ibhokisi. Uthe i-line-up ibingenabo abadlali abanele abebezimisele kugijima baye ngemuva kwabadlali basemuva bezitha. Bazamile ukulungisa lokhu kwi-second half ngokufaka uGlody Lelope, uDuduzi Shabalala noLuke Batman, kodwa ngeshwa iqembu lingenelwe igoli emuva kwalokho. Nangaphezu kwalesi sikhathi esinzima, uKazi ukhuthaza abadlali ukuthi bahlale bemunye futhi besebenze kanzima. Uthe unethemba lokuthi lesi sigaba esibi sizodlula uma abadlali bebambisana. Iqembu lizoba nethuba lokuzilungisa emidlalweni olandelayo ekhaya bebhekene neDurban City ngesonto mhla ka-15 kuMashi.